ngicela sivule Matthew 22. Are you Lord God Almighty? Verse number 14. Chapter 22 verses number 8. Khona yathi ezincebeni zayo umshado usulungisele. Yepha abamenyiweyo bebengafanele. Ngakho ke hambani niye ezihlanganweni zezindlela. Nibizele emshadweni bonke eningabafumana. Lezo zinceku ke zaya ezindleleni zabutha bonke ezibafumanayo ababi nabahle. Indlu yomshado yagcwala abahleziyo ekudleni. Uthe inkosi ngena ukubona abahleziyo ekudleni yabona umuntu obengembethe ingubo yomshado. Yathi kuye umkami, ungena kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado na? Kepha wathula. Khona inkosi yathi ezincekweni mbopheni izinyawo nezandla nimphonse ebumnyameni obungunaphakade. Lapho kuyaba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Ngokuba baningi ababiziweyo kepha bayingcosana abakhethiweyo. Yaphila babizwi lakho namhlanje emini yasekuseni. Sinesiqinisekiso ukuthi akakaze likhulume kade alizowenza umsebenzi. Uthenja kubuyeli kuwe laphatha. Usisangani ibandla lakho wakhe inhliziyo nempilo yethu yonke yokholwa nekamoya ngezwi lakho uKristu Jesu Inkosi yethu. Amen. Siyabonga kakhulu ukusifundela. La uJesu wenza umfanekiso ngenkosi eyenzela indodana yayo umshado. Amen. Ngiyacabanga ukuthi uma umuntu eshada nje uba nabantu abathile afisa babe khona emshadweni wakhe noma wendodana noma indodakazi yakhe. Siphila nje futhi uba namakhadi noma imema ikhiphayo to those specific people ukuthi beze emshadweni. Amen. Imishado enjalo awungeni eminyango ngaphandle kwesimemo. Alibonge igama lika Jesu. Ungaze ulalela umshado ungale kwegate kodwa ngeke ungene ngaphakathi isimemo ungasitholile. So la uJesu enza lomfanekiso uyaveza ukuthi sakhisha isimemo futhi ababefanele isimemo abasamkelanga. Abantu inkosi eyibacabangile kusuka enhlizweni yayo ukuthi naba abantu kufanele bamele kodwa bona labo bantu abaza
azange basamukele isimemo. Number 1, baqhubeka wenzela ensimini wayensimini yakhe. Owenza into yakhe waqhubeka wenza into yakhe. Owesibili, bashaya inceko zenkosi. Bengafuni ukwamukela isimemo esivele enkosini. Yacabanga nje uyiphindela nje umuntu nje uvela uthola isimemo esivele enkosini. Umuntu uvela ukuthi awukanti bekubani lithi inkosi vele imemina. Sumela phezulu umuntu onjalo. Ngimenya ebukhosini. Hawu ngiyaya. Kodwa lolu hlobo labantu ethiwa abayifanele. Abasamukelanga isimemo. Alibonga igama lika Jesu. Ayikho inkosi le engayilungisanga. Ayikho inkosi le engayidikanga itafuleni. Okulungiselela lolu hlobo labantu elithi izwi kaNkulunkulu la abefanele ukumenywa. Alibonga igama lika Jesu. Awucabange nje kuthiwa ufanele khona abantu abangafanele. Ngoba une status noma kunento inkosi eyibonile kuwena ukuthi lo hlobo labantu bona abafanele babe khona. Alibonga igama lika Jesu. Nami nje ngumzalwane nje ngingathanda ukubuza abazalwane emshadweni wami yabona. Ngoba angifuni ukuthola ezazi ngezidakiwe insizwa hayi. Zazi ngezidakiwe insizwa emshadweni. Uyacabanga umshado wami usazodakiwe. Umshado asiyeke leyo umshado kaMusa. Kodwa insizwa kaNkulunkulu bonke labo bantu babefanele. Kodwa isimemo bangasamukele. Alibonga igama lika Jesu. uNkulunkulu esimkhonzayo kunabantu ababhilivayo namanje ukuthi uNkulunkulu engasifanele thina. uNkulunkulu wohlango oluthile kwaIsrael eEgypt nathi singalayiza sithola sifanele. Alibonga igama lika Jesu. Kodwa uNkulunkulu wathuma indodana yakhe. Ngoba kunomshado olungiswayo ngelinye ilanga thina abazalwane siyabona. Lithi lahlatshuzwa ukulungisela lo mshado. uNkulunkulu ayikho indlela angayenzanga ukuzama ukuhlelela lo mshado siyabona ukubuya kukaJesu. Ayisho njalo iBhayibheli lithi siwumakoti wewundlu. Ayibonge inkosi. Litheke iBhayibheli la uthe inkosi ibonile ukuthi lo hlobo labantu ngilimemile aluzi. Lase liphinda futhi ithuma ingceke ukuthi hambani. Nembambane nzima igaqo. Nibuthe noma ubani. Ayibonge igama lika Jesu. Noma ubani nihlangana naye ophezulu ophansi ophakathi nendawo ocebile ohluphekayo. Nimbizele emshadweni. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba igazi lika Jesu alikaze likhethe imali lomuntu. Igazi lika Jesu libiza wena mlungu, wena ndiya, wena muntu omnyama. Libiza noma ubani umuntu okhona emhlabeni kaNkulunkulu ukuthi eze emshadweni. Ayibonga inkosi. Lithi iBhayibheli abamenywa-ke babengafanele. Kodwa inkosi yenza labo bantu bafanele. Ayibonga inkosi. Balanda abantu ababekude nenkosi. Abantu ababengasondelene nenkosi bayabalanda basondela eduze nenkosi. Basondela etafuleni ukuthi bazodla etafuleni lenkosi. Basondela etafuleni bazodla nendodana yenkosi. Basondela etafuleni endaweni engabafanele. Kodwa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wenza labo bantu abangafanele bafanele. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba uNkulunkulu ongalikhethi ibala lomuntu. uNkulunkulu ongabheki njengabantu. Alibonga igama lika Jesu. Sasikude naye kodwa wasisondeza saba seduze naye. Alibonga inkosi. Lithi balanda ababi nabahle. Wonke umuntu wabakhona emshadweni. Kuthe kusahleliwe kanje kuhleliwe kumnandi dliwa. Indlu igcwele abantu. iBhayibheli inkosi yabona umuntu oyedwa nje. Oyengembethe ingubo yomshado. Alibonga igama lika Jesu. Kubalulekile ukuthi noma usuphakathi endlini kaNkulunkulu kodwa uqinisekise ukuthi njengomakoti wewundlu
uyembethe ingubo yomshado. Alibonge igama lika Jesu. Nalentombi eziyishumi kukhona ezazingaqualify ngenxa yokuthi amafutha zazingenawo. Alibonge igama lika Jesu. Umkhwenyana uyeza umkhwenyana. Kodwa ulungele yini ukuhlangana naye wembethe ingubo yomshado. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba yishwe elikhulu ukuhlala etafuleni nenkosi nendodana yenkosi kanti ingubo ayikho. Alibonge igama lika Jesu. Inkosi seyenze isimo sokuthi noma kade ubukeka umuntu ongafanele, noma kade ubukeka umuntu odelelekile, noma kade ubukeka umuntu inkosi engeke yamcabanga, kodwa kwenzeka isimo sokuthi usondele uzodle etafuleni ubese utholakala ingubo yomshado ingeke eduze kwakhe. Yishwe elikhulu eliyokwehlela lelo sokholwa. Alibonge igama lika Jesu. Abayenza ukuthi umuntu ahambe akholwe kodwa uthola akembethe. Alibonge igama lika Jesu. Ahambe nje yonke into bengathi ihamba kahle kodwa mase kuhlanganwa nomkhwenyana thothi ingubo yomshado ayikho. Alibonge igama lika Jesu. Ithi phambili Inkosi yathi kuye mngani, ungene kanjani lapha ungayembethe ingubo yomshado? Lithi wathula ngoba ayikho into ayengayisho. Bemenye bonke abantu ngoba nginesho ukuthi wayazi ukuthi emshadweni imessage isho njalo ukuthi buthani bonke abantu ababi nakahle bamemele phi emshadweni wenkosi. Ama kukhona la sekumemele emshadweni wenkosi. Banga manje awazana nenkosi khona umshado wenkosi ozayo. Ukuthi kanjani onayo ngokufuna ukuzama ukuthungisa nje khona manje ngoba inkosi izoshada abaduze. Alibonge igama lika Jesu. uJesu nje uyabuya. uJesu uyabuya. Akuyona futhi indaba okudlala ukuthi kusukela sizala kushunyelwa ngemessage namanje sashunyelwa akudlala bathi uJesu uyabuya. Alibonge igama lika Jesu. Umbuzo ukuthi ngabe ulungele yini ukubuya kaJesu? Ngabe ingubo yomshado uyembethe yini? Ayibonge inkosi. Ngoba bonke abangafunyelwe bengayembethe ingubo yomshado, iBhayibheli boshizana nenyawo bakhishelwe ngaphandle bomnyameni. iBhayibheli lapho kuba khona ukukhala nokugeza kwamazinyo. Asikusabisi kodwa kuba khona ukukhala okungaphakade okwenzeka isikhathi ongesikaliwe ukuthi kowenze isikhathi esingakanani, kodwa nje uyokhala impilo yakho yonke. Angazi ngoba sisakhaliswa idingo zalomhlaba nje, sisakhaliswa inkinga zalomhlaba, utholakala ungayembethele ingubo yomshado ukuthi uyowenze njani ngoba kukhona umnyama ongunaphakade. Abanye abantu bacabanga ukuthi uSathane uyobe erelaxile lapha naye uyobesha kanye nalabo abangayembethe ingubo yomshado. Alibonge igama lika Jesu. Bonke lokho nje bazalwane sicela ukumemela edilini lenkosi. Sicela ukumemela etafuleni lenkosi. Mawukuthi ukhona la wazana noJesu, sicela ukumema. Alibonge igama lika Jesu. Ngoba iphuthe elikhulu ukuthi ungene emshadweni kanti ingubo yomshado awuyembethe. Siyabonga mhlawumbe. Tina sonke